Sizoxoxa into encane engifisa ukukhulisa ngayo. Amalobolo. Kuzofika isikhathi nina la enizofika khona bese kuthiwa ngiyolobolo. Uyazi ukuthi amalobolo ngendlela abaluleke ngakhona iwona akwazi ukubonisa ukuthi wena njengomkhwenyana oyolobola ukuthi umthanda kangakanani umakoti wakho. Indaba iqala emalobolweni, ngiyangijabula. Uma ake sithi inkomo lezi, ngiyabona. Inkomo lezi ezu5 ziyahamba ziyalapho lobola khona. Uma lezi inkomo lezi zisuka kini zingabikekanga kahle, ziyafa. Okanye lo eziyomcela kuba khona inqishunqushe bakho. Ake ngenza umzekelo. Ake ngithi uyolobola intombi yalapha kwaMthulu. Uyayithanda wena ngithi. Bese ucela mina njengobaba omkhulu wakho ubaba kaSekho. Ngithi akasekho ngoba ngekuvela. Usuthi wena baba omkhulu ngicela ungilekelele nazi inkomo sengicela ukuthi ke lobola intombi yakwaMthulu sengifisa izogana ekhaya ngithi. Angithi wena ngeke usho ukuthi uye ngeke umfundisi ukuthi enzeni. Bese uthola ukuthi mina njengobaba omkhulu wakho ngangazwani nobaba wakho hamba sixabene singathethelelana. Uyazi wena ndodana ukuthi uma mina ngithatha lezi inkomo one iphutha lokuqala uma ngayibikanga ngendlela efanele sivele zihambe ziye lapha kwaMthulu kule ntombi. Uyazi yini ukuthi lo mshado uzoba yiza? 2 uyazi yini ukuthi laba bantu labana bakhona lapha yana uma beyibuka ngoba zobe zingenasi isibusiso samakhehla la akugadile ziyofika lapha na 1 zilahleke mazingalahlekanga ngeke zande uma zingandanga ngithi yabona zizoba inkinga ngithi yabona hlala la uzobizwa kahle awungizwa kahle. Zibalekile inkomo ukuthi isuka. Uyazi ukuthi abantu abaningi einkomeni zinokusukela emaplazini zinokusukela emzini yabantu zingadlula ekhaya. Inkomo zidlula ekhaya ziyalala zivuke ngakusasa. Uyangizwa? Khona amakhehla ezoyibona kubikwe ngayizolo ukuthi kusasa ke siyavuka siyakwabani siyocela isihlobo esihle. Angazi ngiyangizwa yini. Kodwa kaningi akwenzeki lokho. Zisukela ebhunwini. Uyazi nikuyenzeka amalobolo emali. Abakhomi badlule behambe beyodraw imali ebank. Ingabikwanga emsamo, ingabikwanga edining room, kungakhanyiswanga khandlela. Noma kuthi umuntu ukholwa aphi noma kuthi uyikhole njani engatshelwa ngisho uNkulunkulu. Sekwasebenza oCapitec manje. Uyakwazi lokho? Avela athi umkhweyane esegoli hayi ke malume okanye ke baba omncane senidlule eCapitec ngizoyiforward ekhadini likabani. Badlule ekseni begqoka amathayi namabhantshi twitwi emshinini bakhipha imali. Sekiwa khabo intombazana. Angigxilike lapho kakhulu kodwa ngifuna ukuphaphamiza ngoba ngifuna wenza into ezirayo. Inkomo ziyabikwa zichazwe zisasuka kungani zinhlanu. Kungani bathi kungani ikhambe ezizithuba ziyashoda sazolandela ezingaki akwenziwa lokho. Zihamba nje inkomo bengazi abanikazi bekhaya ukuthi ziphelela ayiphelele ziyashoda noma ishoda. Ngithi yabona nayi into engifuna ukuthi ngikufundise yona ke ngoba wena uzobe ungekho wena uzobukuphi zobe ngekho futhi ngifuna ungabibiki. Yazi yini ngifuna ungabikho? Angifuni uhlale emotweni ngaphandle ngoba uzophuma umakoti lapha bese kulethela ukudla emotweni bese udla inyama yalapha ungakanikwa indla kudla. Ngithi yabona angifuni ke ukuthi ungazondeli wena ubayeke baye uzokwenza amaphutha. Lalela ke ndodana hambili wothandazayo yazi imvama sebephuma endlini sezingaphakathi inkomo egcekeni. Phutha elikhulu le. Wena uzothandaza ukuthi ucela ukuthi ke zibe ngaphandle nali isango. Ngithi yabona nazi inkomo itrailer nansi naba abakhongi bakho okuyobe kuyimina ngikhona nami la. Angithi yabona mele baphume bona babe la bangaphumi zichazwa lezi inkomo zingaphandle ukuthi nabaka bakwabantu sesifikile ke siletheke lokho okuziko. Hayi isikhathi beyichaza ukukhumbula ithonga lihlala esamweni.
asikho isiqiniseko sokuthi baphelele egcekeni abanikazi bekhaya kodwa masingangena ziye ngaphakathi babashiya ngaphandle mabeyichaza vele sengenile kusho ubani abange mabeyichaza ngaphandle inhleke futhi into yokuthi futhi kwesinye isikhathi njengoba nanhlalo ngibona ngenza noma idilizwe akusilo kusiko umkhuba engiwuthanda ukuthi sidilizwe la zingenele zona zingangeni nemoto umkhuba wami lo yangisho ukuthi kusika ngisho ukuthi ningishaya ningiphikisa kodwa ngiyangithanda mina ukuthi ibela itrailer zehlelela zehle gqu zingene ngaphakathi zisiwe ebayeni hayi ukuthi idunuse sibayeni imoto zingene ngemoto ngoba amathuba othi abayiboni maningi kodwa ke nakho lapha engiyakhona mase ingenileke zibikwa kanjani lapha abantu niyobungekho othandaza ke ukuthi zithola abantu lapha abazokwazi ukuyibika kahle ngoba wena uzobusuku uyibike kahle kodwa manje suke engabikekanga kuwe azange abikeka nalapha noma ngashaya umshado wendumezile into engekho lo mshado lo umshado umuhle mayiqala kuphi zibikwe kahle ekhaya